Ake ngibingelele sizwe sakithi lo bingelela uNjoko. Ngokuzaleka-ke ngizaleka lapha endaweni yaseNkandla eMshisandle kungumathe la ngazalwa khona ngakhulela khona. Ngenhlonipho futhi nangayo yonke indlela ongayicabanga njengoba ngihlonipha nje ngihlonipha wonke umuntu okhona emhlabeni. Ngiyumculi-ke okuyisiphiwo ngizothi isiphiwo sami ngoba ngiqala ngokucula sengimdala nje ngikhulele khona. Nengikwazi ukwenza nenginakho noma ngabe kuthiwa kudelelekile kodwa ngikuthole ngawo umculo akaze ngisebenze mina. Shuthi nje kwakuwubizo ngikhule ngaka nje ngikhulela khona akaze ngibe nazo futhi inkinga. Ngingena kule video nje bafuthi ngizale video kusebusuku kodwa ngihlushwa isimo sokuthi akulaleki. Mina-ke emculweni ngijwayele inhlamba zakhona sifikele kuzo sayijwayela nje ngoba ezinye zakhona ziyasikhulisa ijwayelekile ezisikhulisayo nje nezihlalo ezenza ukuthi ihlale si-relevant ngaso sonke isikhathi. Cha ngingena nje lapha bafowethu angithokozile ngevideo ngabe ivideo ngabe yini kangizwe ungizwe bafowethu ibhlungu lento ayenza kimi akayiqali manje nango-2020 umuntu ebengimhlonipha nango-2020 wayenza lento mangikhumbula kahle kwakuzophuma i-album yami ethi Isiziba wayihliphiza ingakaphumi engayazi nokuthi izothini wayihliphiza ngicabanga ukuthi kwakuyi-CD prom wayihliphiza ukuthi nje kube yinto ephelayo. Uthe mayiphuma i-album kwayinhlanhla yokuthi-ke umuntu akwenze ngendlela asikefisa ngayo. Yaduma ingoma yethu abakamelo yadla abantu kodwa yathatha isikhathi ngoba abantu babebelieve kulokhu ayikade kusho. Namanje ngifica ngisesimeni la ngikhiphe khona ingoma ezimbili futhi abantu abaningi bengakazi nokuthi ngithini. Yes ngicule ngoCapitec okay kuyindlela yokucula ngendlela umuntu ocula ngayo. Bagxekayo bajabulayo kodwa futhi i-outcome yokuthi ngizothini ngempela kule album akekho umuntu okini nokhiye ukuthi ngizothini akekho nje osazi ukuthi nje uzocula thini. Kuseyilawo mazwibela nje ingoma ezimbili kuyingomeni eziwu-14. Kanza kwethu lento yenziwa ngizwa ingiphathi kahle ngumuntu ohloniphayo sengithi angisho manje ayingiphathi kahle ngoba akaze ngibe nakho ukulwa kokudlala naye. Kodwa yena akukho ukulwa kudlalayo umayelwa nami ulwela ukuthi manje ungizwe ngaso sonke isikhathi uzama ukubulala mina. Ungizwe einganeni zami nasemndenini wami ufana nomuntu othatha umkhonto ezongigwaza ngihlele ekhaya ngisho emndenini ngisho ihlotsheni ngoba lento ayenzayo ayinhle. So ke mfowethu sengithi angizoyikhuluma lento ngizwe ukuthi lento yenzayo mfowethu ayingiphathi kahle. Angazi ukuthi ngabonani. Uma ngale mhlawumbe kunecala ungitshela ukuthi la ndoda wangona wenza u1 no2 angikhumbuli nangelodwa ilanga ngikona mfowethu. Mina abantu angiphila nabo nabantu abangaziyo bangazi ukuthi ngumuntu oyihlonipha kangakanani noba hlonipha kanjani abantu. Nobazisa kanjani abantu ngisho ukuthi ongikhuluma kabi nongithukayo nonjanjani akurongi-ke ukuthi abantu bengakuzwa uma bengayizwa into oyenzayo ngoba sicula nje asiculeli ukuthi sithandwe yibona bonke abantu. Siculele ukuthi abanye abantu basithande abanye futhi bengasithandi. Ngeke-ke kwenzeke ukuthi uthandwe yibo bonke abantu. So ke lento ayenzayo ungizwe ukuthi azongikhuluma ngingaze ngisho lutho kuye ngingaze ngenze lutho kuye naqale wangigubha ungizwe wangigubha ukuba ngize ngigcine manje ngingasazi ukuthi lo muntu ngiyamhlonipha kodwa manje wangigubha wakhuluma amagama okuba yena yonke into ayenzayo mayikhuluma ngami kusuke kuqeda ngami uzama ngayo yonke indlela kube kuthiwa kuya ngaye mina ngaba ngisa exist. Mina ngizwa akaze ngiyinaka impilo yakho njengoba nje impilo yakho kade usubuke kuumuntu ongcono emphakathini waphinda futhi wena ngokuba yilento iyona wabuyela kulolu taku okulo njengamanje akaze mina ngize ngiyinake leyo nto uyabo. Abantu base bekumukele bekuthanda mfowethu waphinde wayibuyisela ngalendlela oyiyona. Akazeke futhi ngihambe nginaka usizo lwakho mina onalo njengamanje ukuthi ngizongena empilweni yakho. Uma ngihluphekela mfowethu nginosizo lwami akunankinga kuyeke ngihlupheke mfowethu. Kodwa musukwenza ukuthi uzothatha iphalishi lezingane zami wena njalo ngaso sonke isikhathi ufuna ukuzolona ingoba ngenzani kuwe kuphi lokhu mhlambe ke okubo okuyisona engakwenza kuwe nokubona ukuthi kufanele ukuthi wena ngaso sonke isikhathi ulwisane nento yami engiyenza. Akaze ngunaka ngisho uyazi ukuthi ngihlonipha kanjani kodwa lento yenzayo mfowethu ayinhle kahle.
lokhu ngifuna ukusho isizwe sizwe ukuthi inhlonipho enginayo ngawe mfowethu iphelile, futhi ngiyafisa ukuthi sihlangane, ngoba la siyohlangana khona uyobona umuntu ongazange umbone. Uma ukuthi kufanele ukuthi ngife noma kuphele ngami emculweni, ngiphelele ukuthi bengilwela ukuthi wena uyangibulala, kuzokwenzeka lokho mfowethu. Angifuni uqamba manga, akaze ngibe nayo inhliziyo embi, kodwa wena akukho kube ngengikwenze kuwe manje ubona ngamehlo ngibonana nawe, ngoba lento yenzayo kimi ayimnandi futhi angiyifuni, ngoba akaze ngikuthwinte mina, akaze ngikusukele, akaze ngisho lutho. Funa wazi ukuthi ngizwe wena uyisitha sami sokuqala mfowethu kulento yenzayo, ngoba akaze ngenze lutho kuwe msunu kanyoka. Ayikho into engangayisho kuwe Malebe kanyoka. Lento yenzayo iyangicasula mfowethu. Funa ukwazi ukuthi mina ngiyindoda mina, futhi la siyodibana khona ngebumile utshani mfowethu. Ningixolele makukhona la ngikhuluma, kodwa into iyangihlukumeza emphakathini, ngoba akukho engangakona ngizwe. Mangicula mfowethu ngingakuculeli kahle ngiyeke. Mina kade kwasangithuka abantu bahlala besithuka mihla namalanga, kodwa lokho kwenziwa yilo ukuthi athi mayesexakile empilweni afuna ukuvuka ngathi ngamagama abantu. Ibhlungu lento yenzayo, ibhlungu lento yenzayo, ibhlungu lento yenzayo. Ngiyindoda nami nginezingane njengoba nawe unezingane. La siyodibana khona mina nawe mfowethu, angifuni uqamba ma, anginawo usawubona wakho msunu kanyoka. Angenze ngibe nawo nje usawubona wakho. Ningixolele la ngiphunywa wakho. Lento akaze angisuyi umuntu ohlonipha kabi, ngihlonipha wonke umuntu okhona mina emhlabeni. Engikwenzayo uma ngakuthanda wena kuyeke. Kuyeke nje manje unake nempilo yakho ngale ndlela ophila ngayo. Akekho ufuna umuntu okuquestion, akaze ungizwe ngiquestion indlela ophila ngayo. Ngiyindoda mina, nginezingane, nginomndeni, nginomfazi lotha anginayo. Nginayo yonke into ngayo enelisa mina nengamandla ami. Kodwa akaze ungizwe mina nginaka into yakho. Ngiyakucela futhi phuma kimi. Phuma kimi. Ngoba mhlambe soba umlando sobabili la sodibana khona. Phuma kimi msunu kanyoka.